Uzopretenda ngathi awuzange uzuyisho lonto leyo. Kodwa ngokubuzile loyo mbuzo mama. And uzophendula. Wenzeni kubaba mama? Meaning ngimbulele na. Iwona mbuzo wakho lawo. Yini ngathi ukhohliwe lokho wangitshela ekseni? Utheni ma? Yazi utheni? Ngeke sambona ubaba. Bengayichazi kanjalo. Chaza kanjani ke mama? No mana phela nawe. Mana uma ngifunda la. Ethi uGabriel wesabela impilo yakhe ngoba le inxusho no man. Pathetic. So umuntu odinga usizo, it's pathetic to you, ne mama? Udinga usizo against what? Angisoze ngenza lutho kubaba wena noma. Awubona ukuthi Gabriel Zamani amanga wonke lawa abhalelwa. Ufuna ukuzwelwa abantu.